Oh, sorry. Don't cry. Now I wanna see. Soft hands, smash. Saniyambona ugcine ngathi isihlahla. Sekani. Bekutshele ndikama benches. Scan. Sarah. Uyazi mini. Hi. Is it a pass? Hi, Ben. Subscribe to my YouTube channel, Baby's Part TV. You subscribe and follow me on TikTok everywhere. Ngitholakele. Okay. Manje isikhathi amadanon bayamazi bonke nayija yamadanon na yogurt yam ubani igama lakho introduce njami. Showcase bachita sense movies lesnaba kutholakala iyogurt madanoni bheka mangangitholi uzongithola efrijini bheka uzothola iyogurt or itlova bheka everywhere danoni. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like us. Ngathi ngimfunela ukharasi lo ngokutala ngathi ngimfunela ukharasi bheka dona yami ngathi uneseli seningivuleleni space relaxani mamelani umadanoni uthini mamelani ukharasi uthini ngathi unesebu lokela Okay, wait. lo mntana umzimba wakho unuka amanyawo hayi Smash ntwana yami yo pass tanga bheka tanga Showcase. Hello girl. Alright. Bengizothi smash inkinga maya ngazi ukuthi ubheke bani. Bheke lo okubheke mina ilihlo lakho celithi. Angiboni kahle. Yo sorry yathusa pass. Lo pass. Sorry. Hello. Hi. Alright. Obambe guy. Tana yakho dog. Nambona mag. Girl. Smash. Bheka simthoma obvious siphethe unyundi lo ndaba bheka bazothini khala ngani ntwana yami urelaxini qala bheka sekorasa ngisho nabiwe Mike. Okay, I pay. What we doing? We here. You already know who this is. She's back. I had to bring her back. There's somebody that commented that brings blessings to a smash or pass. I did it. Make sure you like, comment, share, subscribe. Okay, I pay. Let's go get her. Yo guys, this is a girl, blessful bless, and it's Sazoba blessa, Siba blessile, and it's Sazoba Futela. Let's go. We here. No. Hey, Wait. Ngokwenza something. Ngicela rearrange akuqala. Don't arrange. Rearrange. Oh, fun. Ngivumeli ngi-rearrange mara. Respectfully pass. Respectfully. Respectfully. No, you cannot. You cannot. No, but yeah. Pass. Why? Respectfully pass. Respectfully pass. Yo, Lil Kenji. What's up? Ungayenzi lento. Alright. Ungayenzi lento. Yini sosilethela abantu relax boy. Mangaqala ngathi vu. Uyashona. Okay. No, inkinga ukuthi ngijoyela abantu bama-frontal and ayababooster. Ngibheke kahle, ngimuhle natural, mhlawumbe ukuthi awubajwayelanga. Ubhekisise kahle mhlawumbe ujwayelele girlfriend yakho. Ujwayele yakho girlfriend engena-hairline. Ngibhekisise kahle. Is it a pass? Sorry, it's a pass. It's a pass. We here. We here. Oh. 360. I'm already at our Go Sunday.
Come back. 2025. 2025. Respectfully pass. It's fine. It's a pass. It's a pass. Respectfully pass. Sila. Sila. I pass. It's a pass. It's a pass. A respectfully pass. A respectfully. Sila. A respectfully. A respectfully. A respectfully. What are we doing here? Smash. Pass. Why? Pass. Respectfully. Pass. Painful. What are we doing? Young Press 60. Please. Eish. Bengizothi smash ne. Bengizothi smash. Like right. Yabo. But the thing is, eish, umuntu nakimi yabo. So yeah. Okay. Mara actually smash. Smash. We here. Yeah. Lil Hedge, are you good? Ushap. Masenifaka abanye abantu kungathi nje ama-ghost asebusuku. Relax. Yini yatatazeli don't share my guy. No, obvious. Awubatshela ngabantu abanjengami. Umuhle wena. Umuhle kabi kabi. Wena uyi-2 girl. Wena uyi-negative 100. Relax. Hayi ukuthi nje inkinga wena ngidepressed ama ngibhekile. It's because vele ngitoo hot ukuthi ungangihandlisha. Wait. Relax. What's wrong? You're shaking, my guy. Relax. Checking for you. Never. Iza ngitsheleni. Yabona lapha emathuneni ebusuku ne. Makugujwa. Ne. Hayi naba abantu abamnyama bayogubha lapha bayokhuthuza ama. Understand? Abantu bayathengisa bayabokela ebusuku. Bayana ubusuku ekunje like wakho Sovile le hit. hayi sham ama-pitbull awena macheni masenisana namacheni Ngibona woza lizinja. Hashem. Sorry. Nyama ngala mkharo. Relax. Wait, ubonile amazinyo wakho ayi-2. Ubonile amazinyo wakho ayi-2. Ngathi amaphilisi. Relax. Ori, uzama ukuzenza iskru awufithi. Nabakhana basemathuneni. Molly, come. Wena ke pesa yakho yelo gada mathuna. Obvious, ngabagada cause I'm feeling for them. Wait. Empty stomach. Hi. Sebafethu umnikezeni ukudla ulambile. Hi. Hi. Tani nina. Ukhiphela enye futhi obi-2. By the way, Uyanikeza makaqeda yathatha kuyabonakala akaphodi. Kubaleke nazo uyazidinga Hold on. Buffet, we don't chest. We don't chest. It's just a game. You people are testing now. Don't chest. Don't chest. Guys, go back sebusuku ne ngicela ninayithena amathosha ukuthi nizokwazi ukumbona. Hello. Alright. Sharp. Ngiyabona ngathi triangle la ngapha. Smash. Phelele ne. Ngiyadlala nani? Okay, I pay. Why ngicela ma ukudlala? What are we doing? Okay. This is a McDonald's. What are we doing? Osha 360. And how much I shy 360? No, like phela sifika sifuna ukubona emuva ukuthi nakhona kunjani. But when we are let's start. This is a McDonald's. Is it a pass? Yazi sensani. Yeah. Ngicela la so.
ukuya le we smash ne ukuqala la ukuya le we pass wait yazi why inkinga ngathi uba bengane eziwu2 Neskere manyaweni awume kancane woza ngiphendule wena masingagamula ikhanda lakho ngaba ngcono buku njani sibheke kunjani okay awusibheke angimuhle umuhle usitshela kanjalo noma ubona kanjalo ngitshela kanjani ukho muhle sorry ukho muhle awuyabanda shame netswa yebusweni buka amazinyanjana abafana ama-braces ntombazana umuhle ulambile mina ngikhuluma ngesisuthu angikhulumi ngendlala give a chance uzokhuluma uyasingengetha izangitshela yabona nje ngibheke mara ngangikhona no it's because of that you can't handle eye contact so umntwana sicela uyodlala ibhola ngalo umntwana sicela uyodlala ibhola ngalo bani mina sorry ngicongibheka awu ngibheke kuphi angibheke sham angibheke obvious ngimuhle I know umuhle kubangani bakho mohleli wathi ngemva kwemvumo la phambi kwakho manje muhle kabi angimuhle sham wait guys yazini wait ama-American magula sicela niyekeleni ukuthengisa ama-pills wama-fake ifakele ebusweni ema-chain uthathe kumali makho isikipha se-Versace uyabona at least uyasho la mamela uyasho at least ayasho ukuthi ayadura ngoba awaduri ngoba nayo uthenga i-Chinese mall sorry cabanga yaziwa uwe uyi-one yaziwa uwe uyi-one noma ukhona yaziwa uyamazi lokumazi awumazi hello because vele uthenga khona hi hello Hi. unjani hi Hi. unjani Good, thanks, and yourself? ngiyaphila Good. lamateki lawo mshwala la ngaphandle ayanusa phela wakho small size esincane ungasithenga small street uphi umngane wakhe makeze umngane wakhe ngifuna ukubahlanganisa bo ungazokhuluma khule sokuthi phepha umnyango ungazolibela sorry nginasishwapha shem anginasishwapha bengizokuvulela inkinga manje ukuthi uyaphapha shem ukuthi mhlawumbe ujwayele isishwapha se-girlfriend yakho le yasazi ukuthi uyithathapha mhlawumbe nje naye isilenda samakhathalogi esiphukayo nje manje who knows hi uthini hello hi Angikashena amabhasi amsuku. Mhlambe 360. Ngingakutshayisa mangizoyenza 360. Introduction first. Come on. What are we doing? Smash. Kinelwe uphukileni Lala kubonani Gorilla ringi. Ngatimele senze sibanikisa bathi ngathi gorilla uthi ngathi gorilla so kusho ukuthi vele wena uthi baphuna sebusuku Pass. why Fresh. Bhekani bafethu ne. I wanna say something like bafethu sure ningabukela ne imani. Ningabukela ne mara kodwa ningabi la esikhona because we gotta operate. Yola all over. Manibukela phi eThekwini.
Even ngapha emuva at least nizobukela ivideo nizi ukuthi bathini mas. You're all over the place, how can we operate? No, come on. Okay, kunesishito esithe sadlala, right? We got like 2 new participants. Nabahambi naba baselayinini sicela sinisukele. Yeah, mafuna ukudlala imelayinini nabo ke. Okay. Relax on, guys. Everybody relax, ne? Snowball namhlanje nje. Yeah, sure bafethu ezinye singabiza ngamarene emonyundi kandamo ngafunekela bathi ngizokushaya ngephansi igcuma izulu ngizongithola imkhokha phambi ngicosikhipha segesi abantu bathi ngizotshontsha ugesi kanti ngugesi ngoba mgesi wapi Sangene ke njalo. Nay Mike nje. Ungakhokha njalo. Uyakhuluma. Asi. Dala ropa mawuthayela najala Now to talk part. sure Etc. Great. Voilà. Hey hosta What's up? mina silethela abantu abanempumulo ezingaka ngathi iphatha ka cameraman kusho ukuthini Moli. No response. No response. Akazibeki pass. Sila. mina silethela umfundisi onama-threat nisho ukuthini shoot iziyashe esontweni khule ungabi aggressive okay uyaphola khuluma ngakubulise nje Amen. Sila. Shit is la. angismash amaphesi Amapass. Sikuphi? Sila. angifokhi ngigrand musa Okay. nawo mdala Guys, please. Sila. ukhumbula kwami lo baba Sulan. kwenye nemiza ngoba bani labo babe bezinje abesuthu ne abarayidi fanele uqeda ukudlule la akanamachela ngesikipha sakhe esigugile lo ubona sinjani akingafuna ukukhetwe na ula lekino namaphezulu kwe-3 Sila. maka isilanga singamhola kanje ukhona Khuleka nje bengisasebhizi nga-important stuffs, popping champagnes and cola stuff, you know, lean stuff. Ngisi leso. so except phela isazi lesingisi khulele emakhaya Ngingachase. ngukeka ngidlule it's a choice Brian angimkwami Sure. Sulan. ukuyenza something ama-girls Ama-girls. smash ne Bakuphi laba abadlalayo? apha manje Sawala. sokusmash ama-girl wami qala Go. Oh, you smashing them. We don't have time. smash yonke amantombazane ne Left one chance. Yeah, uzo. Sila. Sila kulihamba. Stop. phelele Yeah, baphelele. one on one Uphi lo uthi lo uphi yakhuluma yakhuluma. Bathini? uye lo bathi inja yani wona uyikhadi Brian khuluma nami nonke nosuka sesikhuluma nabatenja kabhani angikwayi phela mina ekhuluma gazami mamela sinama 28 trip abayingahli kanti mina bafethu ne ekuseni mamelani titawu ekuseni mina ngiza ngispray angithola uyangithola bathi uyayibamba ma ungayibambi uzoyibamba seyishisa mara mina angeke ngikhona ukumelana ne ile Istoko Brian kulistoko atamyake nkulu isitoko sakantanga ngoba ukhunda kunabo bamabheda
yasho bafethu ezinye enye yezinto esingabizwa ngama-rieni emonye undikanti abafunekele bathi mina lekho kundimpodo yini umuntu omdala kalahle ungakhohlwa Usake Helen triangle. hayi helani sibone helani la yini Let's mic. Okay, no testing. It's just a game. All right. Okay, bheka senimotion line yabo girl. So operator kanjani no? sinoma bani phela kwehlanye likhona Asikaqedi man. We're not done. abogel bayile Abo girl mele bami, we still have one chant left. Where is this nigga? How? angaqedi uni cameraman ekamu khona lambile lana ekamu ubukamu ekamu khona lambile la nasifika nje bathini nasifitha dog Dog, I think this deserves your parents. angisenjalo ngiyakukhalela Yeah, ngasabi mama umzali wami Okay. Pause. No chesting. Nothing serious. Is it a smash? Pass. It's a pass. Tire fresh. Hlangana sivaleni nonke ningaze move. Let's close this shit. Everybody at the back. Let's go right at the back. Yeah, we're right here. Money, come. Everybody at the back. We're closing it. Come down, man. Make our way. Lately I've been taking all these drugs. I'm at the scene, I need a new plug. The demons that be hurting me, sexy little bitch. They be flexing by her dollar. Shit, it ain't little bitch. They been looking for some dollars. Lately I've been taking all these drugs. I'm at the scene, I need a new plug. The demons that be hurting me, sexy little bitch. They be flexing by her dollar. Shit, it ain't little bitch. They been looking for some dollars. Ngisha eyo rapper school YouTube so boy baby aka phamanye into engapheli mandla, you know what I mean. Ngapha ngithino seshayile kakayose seyotile kakayiki obese ukupheleka mina ngifika ngiceda ngiyamosha bayakhuluma bayasho bayaringa sibezo mara sinoma ubani phela kwegixel khona ebhasa ngekena bangifrostan la editown mara ngizobalekelela ngibatshela indaba zabo uyangithola namanje wanna close it. yasho bafethu enye ezinye izinto ezingabizwa ngama-rieni emonye undikandaba uma ungafunekele bathi uzongicela emkoka phakathi ngizokhipha segesi bathi ngizotshontsha ugesi kanti ugesi ngokwami guess what hlangana dlalela le bheka mina makela ngitholakala uFacebook unyundi Instagram nyundi TikTok nyundi yonke indawo nyundi mara uYouTube kala senda phaya Fantastic mafuna ungibukela amavideo wami Smash Pass Fantastic podcast ngithola khona Right, man. Wanna close it? Yeah, you know it's your boy Elia Lope, your girl's favorite tooth fairy. You got what I'm saying? So we're about to close the show. So thank you to everybody who participated. Thank you for all of our audiences. We like the energy. We're going to do another one. Hope everybody's going to be here. We out. Man, we ain't even do a drip check. You see, your boy is looking clean today. Yo, gotta make sure you keep on subscribing. We're on the road to 10K subs. You're on 7K now. Follow my TikTok, man. I'm trying to reach that 100K. I'm on 42K, but we coming. You feel me? Straight up. My handles. It's Elia Lope on Facebook. Yes, sir. Elia Lope, ELIALOPE. Yathola lapha ku TikTok ngunoqola Nox ngiwangibuza why. And then on IG I'm Elia Lope, and on WhatsApp your girl's gotta give you my number. Straight up. But we up.